Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke izingelosi inazalwane zembethe. Ngingumzilikazi kaMashobana, ingane yamakhehla ozalo likaDonga likamavuso, ngiyizinyane likaNtshosho. Bantwana bamoya, bantwana bamvelinake, namhlanje bengisacela ukuba sikhulisana phezu kwesihloko esithi ukuphakanyiswa kwesithunywa. Ingabe isithunywa sisiphakamisa kanjani? Yimiphi imigomo nosikompilo ekumele silandelele uma ufuna ukuphakamisa isithunywa? Ingabe kuliqiniso na ukuthi ukuze ukwazi ukuphakamisa isithunywa kwamele uye kumela akulekelele akuphakamisele isithunywa? Siyini isithunywa? Siphakanyiswa kanjani? Ngiyathobeka. Abantwana bakamoya abanesithunywa basuke banengelozi egijimayo. Ngichaza ukuthini ngalokho? Ngichaza ukuthi wonke umuntu ophilayo ngaphansi komthunzi welanga unayo ingelozi yakhe ekuyiyo emhlengayo, ekuyiyo emkhaliphisayo, ehlezi ihamba naye 24/7. Wonke umuntu ophilayo unayo ingelozi yokukhanya. Kodwa manje uma usunesithunywa kuthiwa unesithunywa, wena eyakho ingelozi ekwembethe ikunikeza umsebenzi. Yikho kuthiwa usuke unengelozi egijimayo, ngoba wena eyakhe ingelozi iphakama ngesimo sokuthuma, iphakama ngesimo sokuphathisa umsebenzi wokuphilisa, wokwelapha, ukukhaliphisa nokufaka abantwana bakamoya endleleni. Shuthi wena usuke uphathisiwe uma unesithunywa, usuke uphathisiwe, unengelozi egijimayo, wena uphathiswe umsebenzi. Uma unengelozi yokukhanya, unengelozi egijimayo, ungumntwana kamoya, ungumntwana wesithunywa, lalela. Ingelozi yakho yokukhanya ayibizelwanga wena, ngoba uma ibizele wena ungaphathiswanga umsebenzi, uba nalento lokwazi ukuthi ube ne-intuition ehayo. Uyakwazi ukuthi uma usendaweni ubone ukuthi cha, le ndawo leya kumele ngibe kuyo ngokuthi ulalele izwi esilikhuluma kuwe ngaphakathi. Wonke umuntu ophilayo ke unayo lungelozi ekwazi ukukhaliphisa nokuxwayisa. Okay, uma usuphathisiwe, unesithunywa, uphathiswa umsebenzi okwazi ukuguqula izimo zabantu, ingelozi yakho ekwembethe ayisebenzeli wena kuphela, kodwa ubizelwa umsebenzi wokwazi ukuphilisa. So eyakhe ingelozi ikuphathisile umsebenzi wokuphilisa, inikezwa amandla ngumvelinqangi. Shuthi wena uphathiswe ngamazulu, udonsa phezulu, unamandla okuguqula izimo uma unesithunywa esigijimayo, esithunywele ukuzosebenza. Wena owakho umsebenzi ukuthi ulalele izinkulumo zamathongo ebese uyakwazi ukuyindlulisela phambili ukuze ukwazi ukuphilisa. Lapho unengelozi egijimayo. Uma ke unengelozi egijimayo, umoya oyingcwele usebenzisa wena through ingelozi yakho yokukhanya, ngokuthi iyakwazi ukwambulela imfihlakalo yamazulu, iyakwazi ukukhanyisela. Ukuze ikhanyisela ngani? Ikhanyisela ngamaphupho nangezibonakaliso. Kwesinye isikhathi ube nomoya nolwazi lwemvelo lokwazi ukwenza izinto ngenxa yale ngelozi ekhuluma kuwe ngaphakathi, ngenxa yalelizwi eliphakamayo kuwe ngaphakathi. So uzokwazi ukuphilisa ngeenkulumo ozozamkela ngamaphupho nangezibonakaliso, okanye bakuvakashele wena uqobo ukuze uzokwazi ukuzwa izinkulumo zamathongo. Ingelozi yakho yokukhanya iphakama phezu kwesimo sempilo yakho, phezu kohambo lwakho ngenhloso ezintathu. Eyokuqala, ukuxwayisa; eyesibili, ukuvikela; eyesithathu, ukuphilisa. Wena ubizelwe le misebenzi emithathu njengomntwana kamoya owembethwe, ophathisiwe ukuthi uzokwenza le misebenzi. Njengabantwana bakamoya siney'nhlobo ezimbili zesithunywa. Isithunywa sokuqala ilapho khona umntwana kamoya enesithunywa esithunyelwe ekhaya. Ungumntwana kamoya unesithunywa esithunyelwe ekhaya. Shukuthi wena
umsebenzi wakho ubiziwe, wathenjwa amazulu ukuze uzokwazi ukuphakama, uphakamele umndeni wakho. Wena usuke ukhethiwe ngamathongo, usuke ungabizwanga. Okay, uma unesithunywa esithunyelwe ekhaya, ukhethiwe ngamathongo ukuthi ngawe uzokwazi ukuguquka isimo sekhaya. Ngawe wena uzoba yisikhali samathongo sokwazi ukulwa zonke izimpi zikamoya ngaphakathi kwekhaya. Wena ungukukhanya kwekhaya, ungukukhanya komsamo. Wena iy'daba zakho zizosebenzisa wena ukuguqula amaphutha nemikhokha yasendulo. Sho ukuthi wena baphakamisa wena ukuthi bamisa wena ukuthi ukwazi ukuthi ulwe nazo zonke izinto ezenziwa endulo, zenziwa ngomkhulu bomkhulu. Konke okonakele ngaphakathi kwekhaya bazosebenzisa wena as a vessel ukuthi ukwazi ukuthi ukulungisa. Sho ukuthi wena ungukukhanya kwekhaya. Uma-ke unalesimo sokuqala, usuke ungaphathiswanga umsebenzi wokuphilisa abantwana bakamoya ngaphansi komthetho welanga. Cha, wena uphathiswe umsamo, uphathiswe ikhaya exclusively. Wena uphathiswe nje ukuthi umsebenzi wakho, njengoba sikuphakamisa singabantwana abadala, sikumisa sithi wena mela thina. Umsebenzi wakho ukuvikela umsamo, umsebenzi wakho ukuvikela izizukulwane nazizukulwane, umsebenzi wakho ukulungisa amaphutha asendulo, umsebenzi wakho ithonga lizokwazi ukusebenzisa wena likhaliphise ngabantu abafikayo ngaphakathi bekhaya benenhloso eyi-1, inhloso yozohlakaza bedibize ukuthula kwekhaya. Abantu abadala bazosebenzisa wena ukuthi ukwazi ukuthi ihlo lakho likamoya livuleke. Livuleka kanjani na? Livuleka ngokuthi izidalwa ziyakwazi ukutshengisa abantu abangazanga ngenhloso zokuphilisa ngaphakathi kwekhaya. Ithongo liyatshengisa abantu abeze ngenhloso yokuzophehla amanzi amnyama ngaphakathi kwekhaya. Ithongo liyakwambulela zonke izinto ezikhona ngaphakathi kwekhaya ezazigujelwe, zonke izinto ezibekiwe ngaphakathi kwekhaya, ukuthi wena uzokwazi ukuthi ube ngokukhanya ulisane nazo zonke lezi zikamoya. Wena usuke ungumholi, ukhethiwe ngamathongo ukuthi hola isizwe sakwenu. Ngaphakathi kwekhaya ngenxa yakho uwedwa, ngaphakathi kwekhaya kuba khona ukuphila, ngaphakathi kwekhaya kuba khona impumelelo. Wena ukwazi ukuguqula izimo zikamoya, ulwisana nako konke okuphakama ngenhloso yokuzolwisa, yokuzobulala umsamo noma ngathi bajaniswa. Lalela-ke mntwana kamoya, asike sithi-ke uphathiswe onesithunywa esithunyelwe ekhaya. And-ke lalela-ke unesithunywa esiphathiswe okay, unesithunywa esithunyelwe ekhaya. Wena uphathiswa umsamo, ebese wena ungalamkeli uhambo lakho. 1, amathongo ayaphakama, ayakhuluma nawe. Uma unesithunywa esithunyelwe ekhaya, wena ngathekisi konke, unehlo lokwazi ukubona konke okwenzakalayo la ngaphakathi kwekhaya. Into uyibona iseza nje ukuthi yabo ayidumi kanje na uma isazohamba. So uphathiswe lobo buhlakane bokwazi ama-instincts okwazi ukuvikela ekhaya. Asike sithi-ke wena awufuni ukwamukela uhambo lakho, abadala bayaphakama, bayakubiza kawusabeli. Mese kuba khona izinto ezenzakalayo ngaphakathi kwekhaya. Okay, kukhona ngithi amaphutha enzeka endulo owena okumele ukalungise. Izinto eseyiphakama ngaphakathi kwekhaya, wena usukhona udlanhlamvana, usufikile ngoba kade phela izukulwane zakulinda. Usufikile la
kule mpilo esiphilayo usuzelwe, kodwa ulamukele uhambo lakho. Ebese kuba khona isimo esenzakalayo ngaphakathi kwekhaya, uthola ukuthi khona mhlawumbe abaphahla amanzi amnyama, noma khona ngaphakathi kwekhaya abenza izinto ezithile ngenhloso yokungcolisa umsamo. Umuntu ozoshawana nguwe, lizokushaya ithongo. Lizokushaya ithongo ngokuba wena ubizelwe nomsebenzi lokuthi hlenga, yiba yihawu lazo zonke izizukulwane nezizukulwane ezophakama ngaphakathi kwekhaya. Kade ulindiwe amathongo, usukhona kodwa ubhizi uyatshakadula, isiphiwo sakho kawusinakanga. Ithongo lizodila ngawe. Impilo uma unesithungo ekhaya, ungaliphendula ibizo lakho, ungasabeli ubizwa ungasabeli, ithongo shaya wena. Uma ukuthi ubumuntu osebenzayo konke kuyaphela. Uma ukuthi ubumuntu osebenzayo nezinto zakho, neimoto, esebenza emsebenzini oright, ene position oright, konke kuyaphela. Uxoshwa ungazi ukuthi uxosholana emsebenzini but uzothwala umsebenzi uphelile, bakubalele nawe izathu ongazizwa kahle. Thola ukuthi kufa imoto, ayikho nje into ehamba kahle ngaphakathi kwekhaya ngenxa yakho nje kuphela ukuthi kawusabeli. Uma ukuthi mhlawumbe umuntu vele obenganazi izinto zakhe, ithongo liyacindezela ngokuthi uyagula, uhlala ngokugula. Isisakho sigcwala umoya, uba nenkinga yeqolo, inkinga yezinso, inkinga yesinye, uba nekhanda elingapheli. Uthi moya kodokotela abakubalele izifo ezinkulu. Into eyodwa nje ukwamukela nje ithongo. And uma esithungo ekhaya, wena awubizelwanga ukusebenza abantu, awubizelwanga ukuhlala phansi njengodongala kamavuso ube nama-client aphumayo angena azofuna ukuphila. Cha, wena ubizelwanga lokho. Uma unesithungo ekhaya, into okumele uyenze nje ukwamukela isithungo sakho, ebese uyasihlambulula, bese impilo iyaqhubeka. Wena okwenzayo nje ukuthi zonke izembatho onikezwe zona uyayiphakamisa, cause uphakamisa kwakho izembatho zakho ukuphakama kwamandla onikezwa wona ukuvikela umsamo. So kubalulekile ukuthi zonke izinto ezithongayo ungathi ngoba wena unesithungo ekhaya angeke uze usebenza abantu, angeke uze ube nama-client, ebese uyadembezela. Mhlawumbe ugcine ngokusamukela kuphela isithungo sakho, ugcine ngokuhlambulula imoya, because ukuhlambulula imoya kubalulekile ngendlela eliyisimanga. Ukuhlambulula umoya yiso isiqalo sohambo lakho, ngoba ukuhlambulula kwakhe imoya ubanikeza amandla ukuthi baqhubeke baziphakamele bona. Yes. So uma unesithungo ekhaya, into yokuqala ekumele uyenze ukuhlambulula imoya yakho. Angithi uthola umelaphi ozokuhlambulula imoya, akuhlambulula imoya, akusize wamkele, ubambethe nokwamkela isiphiwo sakho. Umelaphi ophathiswe inhlambuluko uzohlambulula wena siqu sakho, ebese ahlambulula izidalwa nemimoya oyembethe, ebese ahlambulula umsamo. Yezo, bese akunikeza ithuba lobamkela ithuba lokwamkela isiphiwo sakho, nokubavuma sokuvuma isiphiwo sakho kuphela. Lalela, uma unesithungo ekhaya, emva kwenhlambuluko, yezwa. So uma unesithungo ekhaya ucishe ufane ne-self-initiate. Sazokwenza ivideo ngichazela nge-self-initiate. Ucishe ufane ne-self-initiate because into ozoyidingela umelaphi wena onesithungo ekhaya inhlambuluko kuphela. After inhlambuluko ayikho into wena ekuhlanganisa nomelaphi. Uyenza nomelaphi uyaphi. After inhlambuluko ayikho wena into ezokuhlanganisa nomelaphi. Ngani naye ingane ngisho kanjalo? Yingoba ithongo liyazenzela la kuwe, liyaziphakamela, likukhaliphise, likutshengise ubunzima obuzayo, bakutshengise indlela yokuvika. Uhambo lwakho wena liphakathi kwakho nezidalwa zakho kuphela. Futhi wena awuphathiswanga ukuthi wena uzohamba ihlane, mhlambe uhamba ihlane uye kwenza imkhuleko yasehlane, uzohamba intaba, uzohamba amanzi. Cha. Elakho uhambo nomelaphi liphela mhla ekwenza inhlambuluko, bese konke okuphakamayo kuyaziphakamela.
bakubone nje uqhubuka nezambatho bangazi ukuthi kwenzekalani, ube ngathi usanyanga sasangoma samthandazi, bathi babekubheka bangakwazi kahle kahle ukuthi yini ophathiswe yona, ngokuba wena wembethwe. Izidalwa ziyaziqhubukela kuwe, ziyazisebenzela through wena. Angazi uma sisahambisana yini, angazi uma usangizwa yini. Yes, so into oyidingayo wena inhlambuluko kuphela. Wena onesithunywa elondozana esithunywe ekhaya, awudingi ukwenza lama processes umuntu onesithunywa obizelwe umsebenzi wokwelapha. Cha, wena udingi ukwenza le steps zokuphakamisa isithunywa. Wena awusiphakamisa isithunywa, because abaphathisa umsebenzi wokwelapha, wokukhulekisa, wenhlambuluko kumele benze izaba zokulekelela ingelosi zabo ukuze zikwazi ukuthola amandla ukuthi ziziphakamele, zizokwazi ukuthi zizikhulumele zona, zibahole. Wena awudingi lokho, because abekho abantu abazofika ozobasebenza. Wena nje udila nje ngomsamo nje kuphela. Angazi noma mhlambe kusakhanya yini. Okay, uzibona kanjani ke uma umntwana kamoya ukuthi unalesithunywa sokuqala, isithunywa ekhaya? 1, wena yabo awunayo lento le yokudonsa, isimo sokudonsa. Yabo uma unesithunywa lesi sesibili somuntu obizelwe insebenzo, ubana ukwazi ukudonsa izimo zomuntu, ukwazi ukudonsa nishugula okumphethe kuwele kuwe, ukuze uzokwazi ukuthi exactly ubuhlungu kuphi. Yabo wena awunakho lokho. Wena awuphuphile amaphupho abantu bakamoya ababizelwe emsebenzini ukuthi uzosiphupha sesikoleni, uzosiphupha undiza, uzosiphupha uhlambulula abantu. Awunawo lawo maphupho. Amaphupho owaphuphayo direct. Wena ithongo likwazi ukwambulela kuthola ukuthi uphupha ikhehla liyakhomba, liyatshengisa ukuthi lapha, then uhambe ngephupho njalo, uhambe uyolanda isipedo noma ilontuzana igeja, ugeje kube khona izinto ezikhiphayo. Ithongo likutshengisa izinto okumele uyilungise ngaphakathi kwekhaya ngamaphupho. Yabo, so ukuthi uzoboniswa ukuthi endulo ukuze umndeni ube kulesimo okuso namhlanje konakala la, bazokutshengisa ukuthi ubalo omkhulu ohamba waya lapha wayolanda okuthile wakusebenzisa lana. Abantu izuzukulwane noma abantu ngaphakathi kwekhaya bafa nje ingenxa yaliyanto eyalanda usibani eyilanda kuphi. Yayizwa loo nto leyo. So elakhe idlozi likutshengisa izinto eziphathelene nekhaya kuphela. Elakhe ithonga likhombisa abantu abazoza ngaphakathi ekhaya, likhombisa izinto zingakenzeki ukuthi ukhona ozayo, lozayo uzobe phethe 1 no 2 no 3, ukuze uzokwazi ukuhlenga umsamo ukuthi ubenga ungcolisa umsamo. Wena uzokwenza u1 no 2 no 3. Uma unesithunywa ekhaya, wenza izinto uvale ngaphakathi kwekhala, uvala la, because ithongo lizokutshengisa ingonuluka yezinto ezenzakalayo ngaphakathi kwekhaya. Azithi wena ke iba umehluleli ebese wehlulela labo babonayo ukuthi la ngaphakathi kwekhaya benza izinto ezingekho right, izinto ezingekho zinhle, yibo abaphazamisa ukuthula kwekhaya. Ebese wena uyabaqonda ukuthi nje njengoba nisibona la ekhaya impilo imile ingenxa kaDonga. uDonga wahamba waye eMozambique wayolanda 1 no 2 no 3. Inyanga yamtshela ukuthi akenza ukuthi nokuthi njengoba siphela nje la ekhaya ingenxa kaDonga, yento eyalanda uDonga. Cha, awubizelwanga wena ukuthi ube umehluleli. Cha, kusumsebenzi wakho loyo. Wena ubizele ukuthi uprotect, uvike, ukhanyise, ulwe izimo zalanga ezenziwe ngaphakathi kwekhaya, ukuze ikhaya lizoba khona nokuthula, ukuze ikhaya lizoba nempumelelo. Musu kuzenza uKristu. Uyabona sokuweke manje ohlulela abantu ngaphakathi kwekhaya. Cha, wena ubizele ukukhulekisa zonke izimo abazokwambulela zona, abantu abadala abazokwambulela zona ukuthi silungise ngaphakathi kwekhaya. Wena usasiyo na usiyi principal ukuthi uweke manje uzosho ukuthi usibani bana ngimfunda ekhaya ngoba wenza ukuthi nokuthi cha, awubizelwa ngwena nomsebenzi. Akusizona isabelo sakho leso. Wena vika, iba ngumholi, bahole, benamabala amnyama benjalo, benezici zabo. Bantwana bamoya, uma unesithunywa ke esithunywe ekhaya, uba nendlo yakho, awubi naso isikolo, uba nendawo yakho ekhethelekile la khona ukhuleka khona,
la khona uphahlela khona, la khona zonke izinto zikamoya, izikhali zikamoya abayiphakamisayo abakupha zona, uziphakamise uzibeke lapho. Kawubi naso isikolo. Isikhathi esiningi futhi uma unesithunywa esithunywe ekhaya uyaye ube nesithunywa kuphela. Uyaye ube nesithunywa kuphela, ungabe nesithunywa esihamba nezinye iziphiwo. Sokuthi unesithunywa mhlawumbe unesithunywa nomngoma, unesithunywa unesithunywa nomnyanga, cha. Angeke ngeze ngithi ke unesithunywa nobugedla ngoba akuvamile ukuthi igedla libe nesithunywa. Ngelinye ilanga ngizoye ngilixoxele ukuthi kungani ngisho kanjalo. Lalela ke, uma ukuthi wena ke uhambeni lakho uke wabathola ke labelaphi laba banganalo iqiniso, bathi wena kumele uthwase, bathi wena wayidla ke intwaso. Cabanga, wayidla ke intwaso ke waphothula ke usuna sigodlo manje uzobona abantu. Lalela, ngeke zengene nje client eyodwa, uzohlala phansi uphothule, angeke uzombona umuntu. Ngiyafunga uzama umbona ngaphansi kwetshe, angeke alikho client elizongena kuleyo ndawo yakho engcwele la kumele ngabe usebenza khona, kuloso sigodlo sakho noma ndomba yakho obekelwe kuyo. Angeke uzengene nisho umcondo wodwa. Yingani ngisho njalo? Akusisona isabelo sakho ukuthi wena hamba uguqa kumelaphi, hamba uguqa kugobela uyothwasa. Cha, kawuthwasi wena. Uyezwa yini? Kawuthwasi, kawudli gobongo. Ngani na? Ithongo lizosebenzisela umsamo kuphela. Igobongo lidlela ba ngoba phela liyasiphakamela nithi, liyazenzela, liyakuhola lona. Into elidinga ukulangelelwa ngalo nje into eyodwa, inhlambuluko kuphela. After that uhlala phansi. Thola ukuthi wena uhambile wayephehlweni wokhipha u200,000 waphothula, wahanjiswa ke esikolweni sakho noma endombeni yakho, uhleli phansi kodwa ama-client awaboni. Yingoba wena akawubizelwanga, akawuphathiswanga umsebenzi wokwelapha nokukhanyisela abantwana bakaMvelinqangi. Wena uphathiswa ukuthi uzolapha ilineage yakho, uzokhanyisela umndeni wakho kuphela. Uyayibona loo nto leyo? Yeah. Bese ke bantwana bamoya besacela ukuthi sikhulume ke ngesithunga lesi sesibili, isithunga sokugcina. Isithunga la khona usuke ungakhethwanga, la khona usuke ubizelwe emsebenzini wabantu abadala, ubizelwe emsebenzini wokuphilisa, ubizelwe emsebenzini wokwelapha, wokukhulekisa, njalo njalo. Sacela ke sihlaziye ke loso sithunga leso. So isithunga somntwana kamoya obizelwe ensebenzweni. Okay bantwana bamoya, njoba ngihlaziya lesithunga lesi, ngihlaziya generally. Angibalula ukuthi mhlawumbe umuntu unesithunga sentaba, unesithunga sehlane, nesithunga somgedo, nesithunga saphezulu, uhamba nabamanzi njengami donka ngamavuso. Cha, ngizokukhaliphisa in general terms, generally ukuthi kuchaza ukuthi noba nesithunga esibizelwe insebenzo nokuthi usiphakamisa kanjani nokuthi uyibona kanjani. Bantwana bakamoya, bantwana baMvelinqangi, uma unesithunga esibizelwe insebenzo la khona idalwa zakho nengelozi yakho yokukhanya ikwethembile ngokuthi wena uphathiswe umsebenzi wokukhaliphisa, wokuphilisa nokukhulekisa. Lapho ke usuku nengelozi egijimayo. Igijima kanjani le? Igijimela ukuthi iphathise insebenzo. UMvelinqangi uzothumela ingelozi yakho yokukhanya, ukuba ingelozi yakho yokukhanya kayikwembathi, ukuze uzokwazi ukwamkela izinkulumo zamazulu, ukuze uzokwazi ukwamkela izinkulumo zamathongo. Uyabo, shuthi wena uyivesele ukuthi ukwazi ukureceive izinkulumo from idalwa zakho nengelozi yakho yokukhanya, ebese ukwazi ukuyidlulisela kulomuntu ozomphilisa ngokuba wena uphathisiwe ukuthi uphilise abantwana bakaMvelinqangi ngaphansi komthunzi welanga. Mntwana kamoya, uzibona kanjani ke wena ukuthi unesithunywa esibizelwe insebenzo na? Okay, ngizobalula nje ilontozana okumbalwa. Yeah. Okay, okokuqala
uzibona ngokuthi uyadonsa. Wena ukwazi ukuhlangana nomuntu engazange azasho lutho, kodwa ngenxa yokuthi uyadonsa, uphathisiwe ukudonsa, uzothola ukuthi mhlawumbe uney'nkinga zey'nyawo. Uzothi uma uhlangana nami Donga likamavuso uzwe bese wena iy'nyawo zakho ziyashisa. Ubuhlungu obumphathayo lo muntu ozohlangana naye ubuzwa exactly, uyabembatha kube ngobakho. Ukwazi ukudonsa ama-emotions omuntu. So wena ukwazi ukusensa indawo, asike sithi okay ubizile mhlawumbe uyendaweni ethile, so ngenze example ethi Jehova, asike sithi mhlawumbe uyikamakhelwane, ngenze example uyikamakhelwane, mhlawumbe bayifuna ivakashi, uyamakhelwane mhlawumbe amakhelwane abayifuna ivakashi. The moment ungena esangeni lakamakhelwane uyakudonsa, udonsa inhliziyo zabo, udonsa izinto abayishoyo ngawe, like usensa yonke into, ukubipha kwabo. Ngiyaxolisa, ukubipha kwabo, yabo. Wena ukwazi ukusensa imicabango yomuntu, wena ukwazi ukuyisensa. Uthi umuntu umbuka nje ubuzwa yonke into ayisho ngawe engazange asho lutho, uyabo. Bese wena uba amaphupho akho aba ubufakazi bokuthi ubizelwe emsebenzini wabantu abadala, ukuthi wena uzokhanyisela abantwana bakamvelinqama. Uba namaphupho anjani ke? Uphupha kwesinye isikhathi uphupha usesikoleni, isikhathi esiningi uphupha usesikoleni, uphupha ufunda, uphuphe ugraduate, uphupha ubhala. Kwesinye isikhathi uyiphupha usemanzini wenza insebenzo, uhlambulula abantu, ukhulekisa abantu, usiphupha undiza. Yazo khona bathe khona umelaphi engake ngahlangana naye wathi uma uyiphupha undiza kusho ukuthi wena unesithunywa sezulu. Angeke ngize ngiphikiseke lokho, kodwa futhi kunzima, ngiyathanda off track, kunzima ukuthi mina Donga likamavuso ngikwazi ukukhuluma ngezithunywa ngizihlukanisa. Ngikhuluma mhlawumbe ngesithunywa sentaba, isithunywa sezulu, isithunywa samanzi, isithunywa sehlane. Kunzima kimi ngoba mina ngikumbethe konke. So eyami imfundiso yamakhehla ami ingifundise ukuthi njengoba nginesithunywa ngidonsa phezulu, ngidonsa phansi, ngidonsa emoyeni, ngidonsa emanzini, yabo. Uma seqhamuka umntwana kamoya onesithunywa nje sezulu kuphela, yena uthi ophathiswe noma okhuliswa ukuthi udonsa phezulu kuphela, ngiyahluleka ukurelate. Ngingeke ngize ngiphiki because usikompilo nohambo lwethu angithi kalifani, nendlela esenza ngayo kayifani. Sengi-off trackile. Bantwana bakamoya, abantwana bakamvelinqama, usiphakamisa kanjani ke isithunywa esibizelwe insebenzo na? Ingabe ukuze usiphakamise isithunywa udinga umelaphi? Okay ke, lalela-ke. 1, njengoba uDonga likamavuso aya ebesho esikhathini esidlule ukuba nesithunywa, wena usuke wehlelwa umoya ongcwele. Ukuba nesithunywa ukwembathwa. Ukuphakama kwesithunywa kwenzeka naturally. Ukuphakama kwesithunywa kwenzeka nje naturally. Ukuze kodwa lo naturally afike, nasi isiqalo, kwamele uthole umelaphi. Hayi umelaphi noma yimuphi, uthole umelaphi ophathisiwe inhlambuluko. Yes, uthola umelaphi ophathisiwe inhlambuluko ukuze azohamba ayokwenza inhlambuluko emanzini ahambayo. Inhlambuluko yemimoya angeke uzuyenze ekhaya. Mhlambe esigodlweni sikaDonga likamavuso inhlambuluko kangisoze ngayenza ekhaya. Esigodlweni sikaDonga likamavuso inhlambuluko yemimoya ayenziwa ekhaya. uDonga likamavuso udinga amanzi ahambayo ukuze azohlambulula. Yabo. So uzodinga umelaphi
ophathisiwe inhlambuluko akuhlambulule imimoya yakho. Leso istep sokuqala uhambeni lakho esibalekile kunazo zonke izinto uma umntwana kamoya owaphathisiwe owembethe isithunywa ohamba nengelozi yokukhanya edonsa kuphi edonsa phezulu ngokuba thina esinesithunywa amandla ethu siwanikwa umvelinqangi angithi cause umvelinqangi umenzi umoya engcwele nguye othuma ingelozi yokukhanya le oyembethe ukuthi kayize izokwedlulisa amandla kuwe ikwembathi inikeza amandla okuphilisa ukuze ihlo lakho likamoya livuleke ukwazi ukudonsa nokubona emfihlakalweni yamazulu ukuze uzokwazi ukukhulekisa izimo zabantwana bakamoya. Yebo, so ingelozi yokukhanya idinga inhlambuluko ukuze ingeke izicindezeleke ukuze isithunywa sakho sizokwazi ukubhoboka idalwa zakho nengelozi yakho yokukhanya izokwazi ukuthi izikhulumele ikuhole uthi unyathele nayo ungenzi izinto ngokwazi kwakho kodwa uholwe ngumoya engcwele ngoba awethu amandla asiwatholi edalweni zethu kodwa awethu amandla asiwathola komdala weinsuku njengabantwana bakamoya abaphathisiwe abanesithunywa abathunyiwe ukuzokhaliphisa nokuletha ukuphila kubantwana bakamoya nabantwana bamoya engcwele nabantwana bamvelinqangi ngaphansi komthunzi welanga. So umelaphi ophathisiwe uma unesithunywa uyayidinga inhlambuluko akukho futhi okunye okumele kube isiqalo sakho ngaphandle kwenhlambuluko. Yebo, isithunywa sisembatha nje nathi sisenyameni. Mina gugulethu ngisenyameni uma isithunywa sizongembatha isalukazi sami onamabaso ezombatha ezonginikeza lamandla okuphilisa azonginikeza umkhuleko naye aye nawo evuselela aye yikho kimi mina gugulethu ngiyayidinga inhlambuluko. Ngani mina gugulethu ngisenyameni nje nginamaphutha ngisenyameni nje nami nginenhliziyo uthi umuntu menginyathela ikhona ngikhale ngithi asho uma nginyathela ikhona wathi sorry ngiyadlulisa uma nginyathela ikhona kangisoze ngakhohlwa ukuthi usibani unginyathelile khona ngobani ngiwumuntu ngisenyameni nginamaphutha ami kwamina ngidinga inhlambuluko. Mina gugulethu ngidinga inhlambuluko ukuze wonke amakhehla ozalo kadonga likamavuso azokwazi ukungembatha engibizelwe kona esimeni sikamoya kuzokwazi ukufezeka konke engazala ngithenjiswe kona ekuzaleni kwami kuzokwazi ukuthi kufezeke konke engazalwa ngikufumbethe kuzokwazi ukuthi kube impumelelo ukufika ezandleni zami lokhu umoya engcwele angiphathise kona ngizokwazi ukuthi ngikwenze. Ngizokwenza kanjani ke nami nginamaphutha ami nami uthi mawungiyathela mawuthi fuseke nami ngithi fuseka ngicabanga ngiwumuntu ngisenyameni angihlambululeke umoya ukuze ngizokwazi ukuthi le ngelozi yami yokukhanya izokwazi ukuthi umoya engcwele kube ingilekelele umoya engcwele kube nguye obusayo ngaphakathi kweyami inhliziyo kube umoya engcwele ozokwazi ukuguqula inhliziyo yami umoya engcwele ozokwazi ukuguqula indlela engibona ngayo izinto nendlela engamukela ngayo izinto kumele kube ingelozi yami yokukhanya engilekelelayo ukuze ngizokwazi ukconnecta namazulu uzothi uma unginyathela ngikwazi ukusho ukuthi simani uyanginyathela. Yebo, uma ukuthi akanginaki ngithi anginankinga ngosami inkosi siyobona ngiyaxolisa khona oke wathini kuma comment section iyamcasula lento lokuthi ngithi ngikhuluma ngento ebalekile ebese ngiyahleka noma ngiyasmile nami ngugugulethu noba ngugugulethu ngumuntu before ngibe ingane yamakhehla ngiugugulethu ngine personality yami ezugugulethu ethanda ukudlala ngiyathanda ukudlala ngolongolwane angikwazi uba serious ngize ngiba serious uma ngembethwe bese ngiyakwazi ukuhlukanisa isikhathi sokudlala nesikhathi sensebenzo uma ngugugulethu nje ayikho into elungayo kodwa ke ake sibuyeleke emsebenzini kamoya bengithi kuwe so kwamele uhlambulule imoya step sakho sokuqala leso uthola umelaphi ophathiswe inhlambuluko ukuze azokwazi ukulekelela akuhlambulule ukwazi ukwamkela isiphiwo sakho ukwazi ukuvuma
ukwazi kwamukela isiphiwo sakho, ukwazi ukubavuma, unikele ngomzimba wakho, unikele ngoqobo lakho, bacela ukuthi ababuze bafike kuwe ngezibonakaliso nangamaphupho mabakhole. Okay, bantwana bakamoya ke i-steps sesibili sokuphakamisa isithunywa. Okay, usuyenzile ngithi inhlambuluko. Emva kwenhlambuluko ke usudinga indawo ukuthi ube nendawo. Mhlambe ekhaya mawuthi khona igumbi elingasebenzi, uyaklina lelo gumbi lelo, ukhiphe yonke into phakathi, ulihlambulule, sekuzoba indawo yakho engcwele la khona ukhuleka khona, la khona uphahla khona, la khona uhlangana khona nomveli enqaye kanye nezidalwa zakho, ukuze zizokwazi ukukhaliphisa, uzokwazi ukuthi ukwazi ukuphahla, ukhulume nabo. Okay, uma ukuthi awukwazi ukuthi yini ukuphahla, sikhona isiqephu khona la ekhasini inyanda ezulu esikhuluma ngokuphahla. Umzilikazi kaMashobana usazokwenza ivideo la khona ekwenzela i-practical example ukuthi yini ukuphahla. Asikafikile lapho. Uma umntwana kamoya usuyihlambulule ngithi moya yakho, usudinga indawo la khona ozoxhumana khona nengelozi yakho yokukhanya, uxhumane nezidalwa ozembethe, uxhumane nezidalwa zakini esezalala. So udinga indawo la khona uzokwazi ukuthi uxhumane nayo, cause vele isigodlo awukabi naso. Okay, asike sithi-ke ungumntwana kamoya kodwa alikho igumbi ongalisebenzisa engasebenzi ngaphakathi kwekhaya, ufuna ukusebenzisa igumbi lakho olala kulo, qaphela ke nakho. 1, uma ukuthi umntwana kamoya ongakanile, yezwa, ongakashada, ongakamthatha umfazi, qaphela. Uma ukuthi ufisa ukusebenzisa igumbi lakho lokulala, pay attention please. Okay, uma usebenzisa igumbi lakho liyashintsha manje, kalisagcogconywa yinoma ubani. Uma ukuthi umsebenzi wabadala la khona uzokhulekisa, uzophahla, ubabiza ukuthi abahlanganyele nawe, kuzoba igumbi lakho lokulala, usuyahlonipha. Igumbi lakho lokulala liphenduka indawo engcwele la khona ukwazi ukuxhumana nezidalwa impunga esezalala, la khona ukwazi ukubiza umoya engcwele ukuthi akahlanganyele nawe, la khona ukwazi ukukhulekisa izimo khona kule ndawo, usuyahlonipha. Awusakwazi ke manje ukwenza izikiziki zayi kuleli gumbi, cha, awukwazi. Awusakwazi ukugibela ibhayisikili kuleli gumbi, yabo. Wamkela ilondoze imoya yakho usaseyibhatshela, kuzokusiza ukuthi ufunde ukuyobhuka, because izinto ziyashintsha manje. Awukwazi phela ukugibela ibhayisikili khona la ufake khona izidalwa zakho, la umemeza khona izidalwa zakho ukuthi azixhumane nawe, cha, uyezwa yini? Ngikhuluma nomuntu ongashadanga njalo, awukwazi, uyahlonipha. And uma ukuthi uzosebenzisa igumbi lakho, ngisacela ukuthi uqale before ufake izinto zakho, ngisacela ukuthi uqale lihlambulule. Uma usebenzisa igumbi lakho lokulala, ngisakhuluma nabantu abangashadanga njalo, uma usebenzisa igumbi lokulala ezindawo yakho yokuphahla, ezindawo yakho engcwele, ngisacela ukuthi uhlambulule mhlambe kabili mhlambe ngenyanga. Ngisacela ukuthi uhlambulule khona ngimbangisayo. Sacela ukuthi uhlambulule kabili mhlambe ngenyanga, ebese uyasebenzisa ezindawo yakho engcwele. Okay, zonke ke izikhali zikamoya oyiphakamisayo uzibeka khona kulelo, uzoklina uthatha ube ikhona nje ikamereni lakho ikhona nje lizoba convenient for wena, ulihlambulule, ukline, bese uyabeka izinto zakho. Angithi njengomntwana kamoya, uma uphahla usebenzisa the 4 elements of nature, usebenzisa izimo zemvelo. Kumele uma uphahla kube khona amanzi, kube khona izibani. Ukhumbule uma uphakamisa izibani ukuthi isibani nesibani siyakhuluma, isibani sixoxa indaba, izidalwa zakho
ungakawuvuli wakho umlomo ukusho ukuthi uzophahla ngasiphi isimo, izibani oyibekile ziyabanikeza umqondo ukuthi yazi uDonga lamavuso namhlanje uzokhuluma ngalokho nalokho nalokho, ukubuka izibani zakho ozibekile uma uzophahla. So uma uzophahla awubeki izibani general ukuthi uyabeka uma ungazi mhlawumbe ungazi ukuthi umbala nombala wesibani uphakamisa yiphi inkulumo, likhona futhi isiqephu la ekhasini inyanda yezulu la khona uDonga lamavuso efundisile ngembala nembala yezibani. Ngisacela ukuthi uphinde ubuyele emuva uyoyilalela ukuze uthi uma uphakamisa izibani uphakamisa izibani wazi ukuthi uyiphakamisa ngale nhloso ukuthi uzophakamisa yiphi inkulumo nezidalwa zakho. Okay, abanye abantu bakamoya ke abantwana bakamoya bathi uma bephahla babeke impepho iyabaphilela. Mina Donga lamavuso kanye isebenzisa impepho akuyibeki, kodwa wena ke mhlambe iyakuphilela then uyayibeka. Kusho ukuthi manje unamanzi, unezibani, unempepho, bese uthenga isinemfu esisebenza kakhulu, isinemfu lesi esimnyama esinesivalo esiyelo, khona uzobhemisa ini izalukazi. This khona mbangisa ngizoqeda manje naso azomfuna ukufundisa inaye. Okay, uzophakamisa uzophakamisa kahle. Lalela-ke ngiyaxolisa kakhulu usancane nginezithupha. Uzophakamisa lapha ngikwazi no-editha ngikwazi ukuyisusa le shamthazi, ngiyaxolisa. Uzophakamisa okay ngazi ngikuphi. Uzophakamisa izibani, uphakamise amanzi, uphakamise abaphakamisa mawuphakamisa impepho iphelela, then uphakamise impepho, then uphakamise imboza. Isikhathi esiningi kuyaye kube imboza emnyama enesivalo esiyelo. Imboza manje isinemfu, ngiyaxolisa sihambile. Uphakamise isinemfu esimnyama esinesivalo esiyelo ebese uphakamisa imboza ugwayi wabantu abadala wamakhehla lapho uzobhemisa amakhehla. Bengisacela ukuthi ukujwayele ukuthi uma uzophahla ubeke ama-1 rand ayisikhombisa. Lama 1 rand wasebenziselanike ukuthi uma kukhona izidalwa ezahamba zinamacala, izidalwa ezifuna ukuthi uyikhanyisele noma uyihlawulele amacala, yabo le mali oyibekela la ophahlela khona izokwenza lo msebenzi lo wokuthi wenze ini, ukhanyisele laba abanganawo amandla okuphakama ngesikhathi ubabiza. Khumbula njalo ukuthi uma uphahla, uma ukhuleka uyawavala amehlo uthi amen. Uma usuphahla amehlo uwavale, usukubheke ukuze uzofunda, uzolalela umoya around wena, ukuze uzokwazi ukufunda izibani, ukuze uzokwazi ukuzwa makhona isidalwa noma ingelozi ehlanganyela nawe, uzwe ukuthi cha kangedwa, yabo nje bangizophahla le kangedwa ngivakashelwe. So uma uphahla amehlo usukuwavule so uma uphahla futhi ungakhohlwa ukuthi kubalulekile ukuthi ubize izidalwa ezihlambulukile. Ungasho nje ukuthi ngiyakhuleka bogogo nomkhulu, ngibiza wonke amakhehla ozalo likaDonga lamavuso, cha awusho njalo. Ngiyakhuleka bogogo nomkhulu, ngiphakamisa noma ngibiza wonke amakhehla ahlambulukile ozalo likaDonga lamavuso. Ngiyahlukanisa uma ngithi ahlambulukile, abangahlambulukanga abangakahlambuluki bayaqhela, yabo, ngoba nabo laba abangahlambulukanga nabo beza nezabo inkinga osadinga ukuthi uyilungise. Ungakafikiki ekutheni zilungise, biza izidalwa ezihlambulukile zodwa ukuthi kayihlanganyele nawe. Ngisacela ukukhuluma nabashadile Nkosi yami. Number 2 ukuthi uthole uma ukuthi ushadile and awunalo igumbi ongalisebenzisa. Sacela ngosami ukukhuluma nabashadile abanemshado kusamnetificate eshicilelwe esemthethweni ezaziwayo eHome Affairs, yabo labo ngisacela ukukhuluma nalabo bashadile. Okay, uma ushadile kasike sithi ushadile ngithi kawunalo igumbi ongalisebenzisa. Okay, uzosebenzisa ikamera lakho. Lalela ke
eyethi izikiziki zaye nami ngiyayibala ngumshadikazi eyethi izikiziki zaye cha namathongo ayekhona mhla kuboshwa ifindo awufakazi umveli nqange uyayibusisa indaba yabashadileyo angisho ukuthi ngithini yabo. So uma ushadile uyakwazi ukusebenzisa ikamera lakho ukhethe ikhona elithile ulihlambulule ebese uyabeka into zakho kuphela ke. Uma ukuthi uke wagibela ibhayisikili yabo wagibela ibhayisikili umyeni wakho wadla isithelo esiphakathi nendawo ngaphambi kokuthi uyophahla usondele kuleli khona lakho elingcwele la khona ukhuleka khona la khona uphahla khona uqale uzihlambulule uyezwa uyazihlambulula wena kuqala ngaphambi kokuthi uhlanganyele nabo uyokhuleka uyophahla. Lalela ke angeke manje ukusho ukuthi ngoba wena wembethwe unezidalo uhamba nabadala ebese ungasafuni ukuphaka uyabo ungasafuna ukuphaka ngoba wena uzibona sengathi kuyisono noma kuphazamisa le process yakho yobungcwele yokuthi ukwazi ukuhlanganyela nezidalo zakho ukwazi ukuyohlanganyela nomoya engcwele uyokhuleka ekhoneni lakho noma uyophahla cha yes uphaka nje kuyaphaka uyaphaka nje uphaka noma ungaphaka nje 3 times kube khona i-breakfast kube khona i-lunch kube khona i-dinner kuyenzeka ukuthi sometimes kuze kube khona i-dessert uphaka uyaphaka mntana kamoya oshadile ngosomo wabo phifino yekani ke lento enenzayo ukuthi ngafuna ukuphaka. Lalela ke abambethe amakhehla njengami ozani ngikhaliphiza uma umbethe amakhehla njengogugu lethu ombethe amakhehla lalela ke uyambika umyeni wakho. Lalela babe khona ngithi bahamba nawe 24/7 babe khona mhla ugana kodwa ngenxa ukuthi banohuku angeke bezibafuna ukuthi umyeni wakhe asondele ukuthi kumele usendele nebhubhubhu ke manje bakumele uphake ubhubhubhu wena wabona ikati negundwane niyabalekelana uma usiyamkelile usuhlambulule imoya wayamkela uthole nje usuku oluthile la uhlala khona ngenhloso eyodwa yokubaxoxela ukuthi njalo bogogo nomkhulu sengakana namhlanje ngifuna ukuzokuxoxela ngosami ukuthi ngiganele kakhangile nginomyeni nezingane ikhaya engihleli kulo ikhaya engilakhele umyeni wami owakhipha inkomo ngosami ayishaza phelela ngesibonelo njalo ngisho ukuthi nje owayeshaza phela ngosami akweleti ngisho yodwa umekweleta futhi uyaphaza ukuthi umyeni wami cha wabongaqeda sashada wangithela ngenyongo kodwa khona ukwasala uzamlungisa ngisacela ukuthi nimamkele yabo uyambika umyeni wakho kubantu abadala uyophahla nje ngenhloso eyodwa yokuyobika umyeni wakho uyophahla ngenhloso eyodwa yokuyobika unkosikazi wakho ukuthi njalo abantu abadala ngizobika nangu umashabalala ukuthi makhehla nawe unkosikazi ngiphe yena engihleli naye la ekhaya umama wabantwana bami ngisacela ukuthi nami nimamkele uyabo ukuze ungeke uzibe nenkinga yokuphaka yebo yebo abantwana bakamoya abantwana babambele ngake abanesithungwa esithungwele esibizelwe insebenzo amandla ayalandwa ukuze idalwa zakho zizokwazi ukuthola amandla zidinga wena ukuthi uzilekelele ukuze isithunywa sizokwazi ukuphakama sidinga wena ukuthi usilekelele. Usilekelela kanjani ke? Usiphakamisa kanjani ke isithunywa? Kubalekile ukuthi uma unesithunywa uhambe ihlane uyolanda amandla lapho uyokhulekisa ukhanya ucele izidalwa zakho ukuthi kazikwembathi ucele izidalwa zakho ukuthi kayiqhubeke ziphakame ekhanyeni uhamba intaba amandla ayalandwa ngokuba njengoba singabantwana bakamoya sinazo izidalwa ezayiqhubuka kuphi entabeni la khona ekumele uyorecharge khona unikeze izidalwa zakho ozembethe amandla uthola ukuthi kumele uye entabeni uyolanda amandla kumele uye entabeni uyobika bonke umzima nazo zonke ingqinamba obhekene nazo
uyobika kumakhehla nezimpunga nakuwo amabutho ukuthi mawaphakame ahlome ngey'khali zikamoya akulwelele impi, ngokuba wena awukwazi ukushabashikeka enkingeni uhamba namakhosi, uhamba namabutho. Uyabo, amandla ayalandwa ukuze izidalwa zakho zizokwazi ukuthi ziziqubukele, ziziphakamele, zikwembathe, ihlo lakho lesithathu livuleke, ukwazi ukubona emfihlakalweni yamazulu, ukwazi ukusebenza, wenza umsebenzi obizelwe wona wokuphilisa abantwana bakamoya ngaphansi komthunzi welanga. Kukhona le sisho esithi inyanga kayizelaphi. Uyezwa loo nto leyo? Bathi inyanga kayizelaphi. Thina la sizilapha khona kusemkhulekweni, la sizilapha khona njengabantwana bakamoya, njengabantwana besunywa. Ukuhamba ehlane, ukuhamba intaba, lalela into ebalulekile kunazo zonke, uphakamisa isithuko. Asike sithi uhambile wayobamba ibhande lasehlane, yezwa, wabamba ibhande lasehlane, ngenze example, ulibambile mhlambe insuku ezintathu. Ngosuku lesine, lalela, umbethe abamanzi noma ubambethe abamanzi, ngisacela ukuthi ungilalele. Uma ukuthi uke wahamba wayehlane, wayokhulekisa izimo, wahambisa izizathu osaziyo, kodwa wena uke wayehlane. Lalela, uma ulivala ibhande lakho lasehlane, bengisacela ukuthi uye emanzini uyosihlambulula. Uma ukuthi uke wabamba intaba, wabamba ibhande lasentaba, ngiyacela kubalulekile ukuthi ngelanga ozolivala ngalo, ngelanga elilandelayo uhambe emanzini uyokwenza inhlambuluko. Usihlambulula na? Ihlane linabanikazi balo. Ihlane linabanikazi balo. Ihlane ungayibona nje indawo iwugwadule. Ihlane linama-portals. Ama-portals alikwazi ukuthi akufake to the other world or the other realms. Ihlane yebo usukuma, ihlane nentaba linabanikazi bawo. Yebo usukuma ngenhloso yokufuna ukuphila, usukuma ngenhloso yokuyokhulekisa izimo kule indawo zombili, ihlane nentaba, kodwa linabanikazi balo. Linama-portals, linemimoya evunguzayo okumele uhambe uyohlambulula, uhlambulule ingelozi yokukhanya. Ngobani? Isithunywa kasihlali endaweni engahlambulukile.